Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. For new here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane as a symbol review. Guys, i-interview le yampumelelo. Wait guys, ngithe ngizoqinisa kule part yamanga noma yokukhuluma iphutha emphakathini. Nangu-ke umpumelelo, kodwa-ke futhi ungafaki imizwa yakho kakhulu kule video guys, ngiyacela thanda zami. Nangu umpumelelo uku-interview uthi-ke yena lento le evela ku-TV, shuthi kuma-TV shows la wasekhaya injengoba injalo, ayikho indaba yekhamera ukuthi itheni uyashuthwa nje. Mawusuke kushuthwa ukusho ukuthi konke sikubonayo kuyiqiniso. Okay ke, kodwa mina ngisazonitshela-ke izinto ey'ningi esiyibonayo ezingalona iqiniso. Uthi-ke njengoba-ke kunjalo siyakubona, usebuza umbuzo ukuthi-ke imuphi-ke umama ake hlampe waba ne-fall out naye noma-ke ingxabano ethile. Uthi nje yena akaze axabane nomama bakhe, yena futhi uyashesha ukudlulisa, yena uyaxola futhi yena ngisho ukhuluma kanjani akanankinga ngoba uyadlulisa, yena umuntu abantu abadala akanaki. We guys, beningikuphi mina ku-season 1 umpumelelo ethi kumamkhulu ayikho into angayikhuluma naye, washiya umamkhulu emile laphaya odakeni emgwaqweni. Umpumelelo walahla isandla wathi ayikho into angayikhuluma naye, enza kumuntu omdala. Beningikuphi? Wathi futhi-ke akufanele izinto zey'ngane zingene abantu abadala. Okay, siyalizwa ipoint lakhe, kodwa umamkhulu akusiyo umama kuyena, akusiyo umuntu omdala, indlela akhuluma ngayo. Angithi umpumelelo waba nenkinga lephezulu, inkinga yokuthi kunodaka, akusahambeki imoto afike ngayo. Ufike nobani? Uhamba nobani? Uze ephathini yalwandle uhamba noVuyo noTirel, uthi abafazi bakhe. Phela ngizonitshela ngendlela asho ngayo, wathi abafazi bakhe. Hawu, imoto isihleli phansi ayisahamba ngoba kunodaka. Shuthi-ke udaka umgwaqo waba awukho kahle, afonela ulwandle uMiss Phathi, Miss Phathi, uMr Phathi ulwandle. Athi lwandle-ke woza-ke nemoto-ke le khahlela udaka lapha phezulu, nginenkinga mina nabafazi bami. Ulwandle uyasuka la uyahamba kabatshela umamkhulu ukuthi njalo ngisaphuthuma ngapha. Umamkhulu-ke sebeyahlanganisa noSne nokubonga bonke balungisela indaba yePhathi. Hawu, uphi uMr Phathi? Akasatholakali, wadinwa kumamkhulu. Umamkhulu-ke sebemile laphayana-ke no-Abo noSne futhi leya episode ngihlekisa indaba igazi yazothi ngihleka la uSne wathi ngeke bekwazini bona ukuthi behambe phansi kanti bawoplastiki yini bazoncibilika. Hawu, asibuyeleni-ke endabeni. Ame kumamkhulu useyafika-ke ulwandle sekudlula isikhathi, badiniwe-ke bonke, u-Abo, uSne, umamkhulu. uMpilo wangikhumbula ukuthi wayekuphi, ngamuzwa nje sethi uMpilo yena naye uzohamba kodakeni ngoba kuhleze kuthiwa yena uyiprincess sayitshela. Umamkhulu abuze uSibindi ukuthi wenziwa yini ukuthi wena ungalethi abantu bakho, yindaba bekufanele kube ulwandle. Ukunokuthi achaze kahle, uSibindi wavele wanyanya, wathi-ke umamkhulu shuthi ungena indaba, athi umpumelelo kumamkhulu shuthi ungena indaba zey'ngane. Cabanga, umamkhulu uye o-organize le phathi. Umamkhulu ufuna ukwazi ukuthi muphi uMr Phathi, kwenzakalani, abakaze be-communicate kahle. Yena nje ufonela ubhuti wakhe wathi ngicela ungisize, nansi inkinga ngempela ulwandle wafika nemoto. Ukukhuluma kahle-ke guys nomamkhulu, noma isediniwe phela hlampe ethi-ke umamkhulu hlampe-ke unenkinga noVuyo noTirelo, waye ebenenkinga nokuthi ulwandle uhambile wezozobasiza. uMr Phathi ulwandle, yiphathi kabani? Yalwandle. Njengoba kuhlela nje kufanele ulwandle esho ukuthi okay, uhappy ngalokhu, uhappy ngalokhu. Ulwandle naye akasekho, usezofika kanye nabafikayo ephathini yakhe. Niyayibona leyo nto? Kodwa nginitshelile ukuthi le episode eyi-reference ku-season 1 ixabane. Ngifuna ukubona ukuthi, ngifuna ukunikhombisa ukuthi wayengasathi kuke kwenzeke kodwa sheshe sikudlulisa. Hhayi, yena akaze axabane namama, yena akaze asuse msindo. Hayi,
Wona mangawaqambe kule interview egazi ngisazoqhubeka nje nyangazi ngisazoqhubeka ngithi Thasi nakho okunye njalo akushoyo ngalona iqiniso. Okay. 1 umamkhulu angithi phela manje njengoba ezokhuluma kule interview epublic ephinde futhi ekhuluma ukuthi izinto ezenzeka lapha ku-TV show ezangempela yena bezothi noma sakudlulisa kwaba nalokhu nje okuncane kuyenzeka usezenza msulwa usezenza ingane ehloniphayo ukudlula zonke. uSibindi owumpumelelo emncane umcimbi wawenziwa uMseleku wokuthi etshele imindeni yonke ukuthi ulwandle uSibindi emncane kulo mcimbi owawenziwa ubaba uMseleku wokuthi etshele imindeni yonke ukuthi-ke ulwandle noSibindi bobabili bayinkosana zakhe ngendlela la ichaza ngayo. uSibindi-ke watshela uMakhumalo ukuthi hamba uthatha uMesekini. Shuthi yamhlala kabi-ke lento wahamba wayoceba uMakhumalo kumayeni wathi shuthi-ke uthi kini mayesho la endlini yakho ma lapha-ke shuthi endlini yakhe akusikhona kithi yabo. Umayeni noMacele babiza i-meeting ukuthi betshele uMakhumalo ukuthi hey sisi ayihambi kanjalo. Kwakubani uSibindi otshela ukuthi hamba uthatha uMesekini yena wathi kanti kithi shuthi kusendlini kama kuphela wahamba utshela umayeni. Bahlala-ke phansi bahlanganiswa yini uSibindi nakuba kwakukhona zonke-ke ezinye izinto abagcina sebeyidiscussa kuleyo meeting. Usethini-ke yena kithi uthi laphaya ku-TV sibona izinto njengoba zinjalo kodwa akakhumbuli ama-episode engiwashoyo. Sidluleke kuleyo ukuthi uvela ayithulele yabo guys ku-social media njengoba kunalokhu okwenzakalayo umsindo nani bakhona abahamba beye ku-Instagram kaSibindi. Iyodwa indawo engazuka umsola ngayo noma iphendule ngenhlamba. Sizoyenza leyo video because ngifuna ukubona ubuxoki nobumenemene ukuthi buhambe bupheliphi. Kodwa eyokuthi akaphenduli uyaphendula lapha uSibindi utshela osisi abanye abadala ukuthi wena ulana uphendulana nami ngoba ushadile, wena wayibhubhudla, wena this, wena that, uyaphendula. Kodwa kuleya interview uthi nje mina ngivele ngiyithulele ngiyibukele ngoba mina ngiphethwe abantu abadala izinto engizenza guys yabo le phathi ukuthi uphethwe abantu abadala nezinto azenzayo wenziswa abantu abadala ulawula abantu abadala sizokhuluma ngayo ngiyacela ngikhumbuze. Kodwa-ke umamkhulu wamlahlela isandla wahamba wamshiya lapho umamkhulu ekhuluma naye wathi yena ayikho into azoyikhuluma naye. Ngoba-ke niyathanda ukuthi wena Fix usuwenza izinto ezingasaqondakali asisakuthembi ngizonikhombisa le phathi yamamkhulu phinde futhi kube iphathi le athi yena umayeni usholona ukuthi kini bebuza uMakhumalo ukuthi ubesholana kuSibindi ukuthi kini kwakuseyingane bakethi kusabhayiza waphatheka kabi bakithi wayeseyingane kwamphatha kabi ukuthi kini ngoba phela futhi uyazi ukuthi kubolana yindaba sekuthiwa le yandlu kini yabo. Ngoba namanje sathi isono nimlalelile kodwa ukuthi ngempela lento lesiyisola yiyo nimlalelile nokuthi ishow ifike kanjani. Ayingivale le video guys usuku liyashesha ngicela ingihlebela ningihlebeleni khona engahlangani lo 24 hours kithina sonke uyalingana. Hayibo guys nangumuntu esezovuka ngo3 ekuseni manje ngoba ngeke isikhathi nje sesivele sithi warawara seliphelile usuku. Hayibo guys anikhulume iqiniso angishonini ngapho zazi khona izikhathi la engangifisa khona isikhathi esisheshe kanje manje yabo kulela tohe engangalithandisisi ngangifisa ukuthi isikhathi asigijimi sheshe siphume. Manje isikhathi silwa nami ngithi hawu sekuthi nini kusami ngakaqeda u1 2 3 seku4 hayibo guys ngikhuluma iqiniso lapho size ngalapha enikhona sihamba kanjani isikhathi ngakulezo indaweni khona ngeke ngapha angeke lesi sikhathi si-wrong khona oxabene nathi ngapha
omanage isikhathi ngapha la engikhona. Uxabene nathi uyasheshisa. Hawu, siyakuDisemba manje. SiyakuDisemba silobo sibabaza udu. So manini guys, nayi indaba. Ngifuna ukubona ukuthi mina ngempela nginormal noma ngisekho normal. Nibonile lo ubaba lo inyanga lo yase KZN lo Dumile, igama lakhe lobunyanga linodumo phakathi. Uthi ke ucela abake bamphupha nabangakaze bemphuphe behlangane naye ngoba unomnyalezo ojulile. Angithi usebone lokho kwenzeke manje usethola indlela yokuthi kwarathu ukuze-ke abantu bethi hayi ngempela ushaya into ekhona, kanti uNkulunkulu wazi izinto nendlela ezokwenzeka ngayo. Uyabona uselobe encikile-ke ngokuthi kuvezwe leya video yakhe ekhuluma kudala. Usebona ukuthi manje uzokhuluma into ekhona-ke usenomyalezo othini. Njalo siyahleba nina ningahambe nikhuluma la, ningasho futhi ukuthi igama lalo nyanga sangoma ubani. Ningasho ngoba siyikhulumela la indaba zethu lezi. Nangu-ke manje sene-post ethi ngicela-ke kunomyalezo omkhulu. Umyalezo omkhulu usebala iy'ndawo zokuthi akuhlanganwe eDurban, eJoburg, eCape Town. Angazi-ke nomkhondawo engishiya kwi-post yakhe engiyibonile. Uyasho ukuthi la unomyalezo ozokusiza and ungamthatheli phansi. Asiyeke thina ukukhuluma kabi ngaye. Bonke abake bamphupha. Wekazi akakhulunywa njalo indaba yenu ukuthi nina niphuphe iy'nyanga, niphuphe nezangoma bayichaza. Uthi-ke bonke abake bamphupha nabangakaze bemphuphe. Shuthi wonke umuntu akabe khona ngoba yena uza nomyalezo webakwethu. That's South Africa. Khona olele engabe wenza ama-movie ngoba yabo eSouth Africa nje iyodwa neyigemegeme zayo nedrama nezigaxa ney'ndaba ezingapheli. Ayaphuma ama-movie ayalandelana kuba mnandi. Kwavela ama-TV shows nje asenento ebhorayo bayakopelana. Akusekho ubumnandi mabelokhu bekopelana kakhulu. Ayi baba yini guys. Hawu ongazuyithola-ke ukuthi inyanga ubani, igama lakhe linodumo. Igama lakhe lo angazi inyanga yodumo. Kodwa kunodumo phakathi. Uthi abamphuphile nabangakaze bemphuphe mabahlangane useney'mpendulo anikezwe zona abantu abadala. Angithi phela manje kunale video esishoyo ukuthi hawu wayekhuluma umyalezo onje uselobe esondela-ke eduze kwaleyo video ukuze kuzothiwa hawu izinto ayikhulumayo zithi kwarathu 5-2 iqiniso. Hayi kanjena. Hawu ithutshana nje livelayo ukusebenzisa ngoba vele abantu baney'nkinga sebezobona ukuthi hayibo ukhuluma izinto ey'shaya khona. Ukuhlela kaNkulunkulu ngempilo yomuntu. Yabo nje leyo ukuthi umprofethi waphi useshilo ukuthi wabona ngosaziwayo. Akaboshwe lowo mprofethi, akaboshwe. Yindaba ubone ngokushona kuphela. Awubona ukuthi ugesi uyabiza manje, sixakekile ugesi uyabiza. Imali asibi nayo, asisaneli. Izinto zibhekele iy'ngane ziyahlupha. Yonke into ozoyibona ubona abantu abazoshona. Akaboshwe. Wekhathi fanele sisho lento. Umprofethi nyanga umfundisi lo ozovela ukuthi ubani usengozini uyo wenze leyo ngozi. Ababoshwe. Akufake lo mthetho ukuze izophela lento. Hawu iy'nkinga ziningi. Uvela usiqhamukela nokuthi ubani uzoshona. Manje simele kuba sibambelele kuwe ngoba ngempela unemiyalezo ejulile kodwa ubona ukushona kwabantu. Zonke lezi ezinye izinto eziyinyakanyaka ezingezinhle awuna solution yazo. Laba abantu abadala bona bakutshela nje ngabantu abazoshona. Hayi. Ngiyaxolisa webakwethu ngokona le video besizohleba ngale ngane engakhuluma iqiniso. Seyifike la le ndawo le ibuye ingicasule mina ukuthi hawu. Kanti abaprofethi abanhloboni bona abanazo ama-solutions ezinto eziyinkinga lezi nathi sithi hayibo kodwa ngempela kwenzakalani.
Nabo abantwana bedlebeleka, nazi izinto zenzeka ey'koleni ezimbi, abanye bayagwazana, abafiki lapho nemiyalezo ukuthi-ke ake kwenziwe ukuthi kudingekani. I-South Africa ibheke phansi, ibheke phezulu. Bona nje basimame ngokuthi ngibonisiwe ukuthi ngale nyanga lo saziwayo uzoshona. Boshwa manje. Bophani maphoyisa, bophani. Sicela umthetho omusha. Asifune abantu abazoboniswa, asifune baprofethiza ngoma abazoboniswa abantu abazoshona. I-wrong leyo nto leyo. Umndeni walowo-ke wenze njani? Uphenike ngoba wena usuyabala ukuthi kusele iy'nyanga ey'ngaki. Hhayi. Guys, nani niyangibhora-ke, niyangibhora mase nihambe niy'kholwa lezo zinto. Niyangibhora serious. Wonke nje ukukholwa leyo nto leyo ukuthi ngempela washo, washo umkhulu, washo uzoshona. Umkhulu oney'nkinga ey'fana nezakho, ofuna ukuthi sifake u-100 rand bethu abancane. Uma bekhuluma ngezinto zabo zokuthwala sebefuna sithwale sonke. Ho! Khona lokho kuthwala bakwenzile bathola imali, bahlushwe yini ngithi esingathwalile, bafuna sonke manje sithwale. Kanti kunani uma bephathe iy'nyoka bodwa, bafuna ukuy'phatha nathi. Lisi baqamba amanga, baqamba amanga. Lezi y'nyoka lezi y'mali abay'funa kuthina esingenazo. Umuntu usolokhu ethi isithwalo esisheshayo, isithwalo, hhayi. Hey! Bona bafaka obani ku-social media guys? Khona omunye ubaba ade ekhuluma ethi omdala ethi aka-understand ukuthi thina yindaba, ngithi nezwi ngithi thina ngibala nami yindaba sibe ku-social media bona engabe kufanele ngoba abadala fanele ngabe bagcwala ku-social media ngoba banesikhathi. Khona ngamphendula ubaba kodwa ikhona yona leyo ndawo encanyana engithi mina hhayi kodwa kulaba abadala izangoma lezi ney'nyanga bayalapha nje, bayalapha nabafundisi. Kanti abasangeni yini emzini abantu bethandaza, abasayi entabeni beyokhuleka entabeni kancane kancane nje. Hhayi guys, hhayi.